Yebo uPhungalenja. Yo siswami kunjani? Wenzani la? Xakekile. Xakekile anginansanga. Kwenze njani? Yabo nje. Ishonephi? Duma ekhaya. Mina ngithi ngijwayele izinto zasedrobheni robot. Thina amakhasi Nenza lento yini? zama-robot ezale. Nenza yini? Thina yabo nje manje hlabuwana qede ngawa ngeze ngawa. Robot. Lento ukuthi manje usosogida ngentamo. Asiyazi lapha evini thina. Robot hayi. Sawungasaqaza phansi ugqompaza ngekhanda uhlawu ngomphoto kuphenduka le lokuzane amasingatha. Ya. Yabo nje manje ngibuko lo samanje. Amanye angina stress. Bililula. Yonke into ilula. Awusajuluke? Uyangibona kanti? Nginkinga. Mina umshaya wesinqe la ebhekini. Bazwa ngami. Anginankinga. We! Robot. Bakazi. Yabo mfowethu, sewena uPhungalenja lo. Sidudla sendoda sithunde siyafafaza nomtshela kwani bafazi baningi inkunzi yembongolo. Zebhekvila ngikho nje manje masizene. Ibambe ngaze ngidala phi.